Umandumane yadume ezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bhejembheje mfazi unempahla hliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi Ntaba ikhala amanzi dictionary ntaba idida umndeni yalunywa injengaphethe ntuku ngathi ngiyakha kwabhidla ngathi ngiyafulela kwanetha siqugula mdala uhlale emoshali. Ngicela ukukhuluma nawe wena, musa ukumphazamisa lo muntu olalele video. Ngicela ukukhuluma nalo okholelwa kimi. Wena ungakholelwa kimi, yima, siyeza esakho isikhathi, siyeza esakho isikhathi sokuthi ukholelwe kimi. Amandla ami awukawaboni, usazowabona. Ngisabuya South Africa yonke, size sonke sase-South Africa. Okokuqala ngicela ukudlulisa amazwi abuhlungu, amazwi enduduzo emndenini wangakubo, emndenini wakambokazi, Mama uZanele Mbokazi, rest in peace. Lale ngokuphumula, lale ngoxolo. Alwehli lungehlanga ozelwe ngesisu somuntu wesifazane, imihla yakhe incane igcwele ukuyaluza. Mndeni, duduzekani, sidalela ukuthi sidlule emhlabeni. Ngithanda ngoba ubaba uyibhishophi, uyakhuleka ndoda amadoda. Baba uNkambule, lapho khona ngiyakuhlonipha, ngiyathoba. Kulezi zikhathi zamanje kuzawufika iy'nkulumo ezehlukene, kodwa uguqe uthandaze, kanti futhi ungakhohlwa ney'nyanya zakini uyibize ngalesikhathi, uzubatshele okhokho laba khona ukuthi baze bamkhumbule umama. Duduzeka baba uNkambule, ngiyathoba, ngiyakuhlonipha kakhulu khehla. Sizwe sase-South Africa sisemanzini amnyama, ifu elimnyama. Ngiyacela lapho ishisa khona impepho ubeke lwamndeni khosombana lakho lapho uthandaza khona ubeke. I remember I've been praying, ngakhuleka kakhulu ngokukhulekela lo mndeni, kwasho ukuthi akekho umuntu onami osesayidini lami, bonke abantu bangilahlela izandla, kodwa ngama ngakhuleka. In fact ngakhulekela kakhulu, cause even now I'm still standing, ngisakhuleka, ngisanxusa nakumakhehla amadala, ngithi makhehle, bogogo nabomkhulu, uma ningembulela izinto anibenze bangilalele. Ngiyacela siwukhulekise kakhulu umsakazo omkhulu kakhulu Ukhozi FM. Sengisaba nokukhuluma, sengisaba nokusho, ngiyasaba ukukhuluma, kodwa if beningivumela ngelinye ilanga bengizawukhuluma, kodwa uvalo luyangishaya, ngizwa ngisaba ukukhuluma. Ngeke ngikhulume ngoba kunabafowethu, abahlobo bami abangifonele bathi ungabe ukhuluma, othula manje, ngizawuvala umlomo, kodwa ngehliselwa isiphiwo sokuthi ngikhulume uma ngibona, kodwa ngeke ngikhulume, ngizoyibamba manje ngithulile. Kodwa ngithi baba uNkambule, duduzeka baba, duduzeka khehle. Ngoyithola le video, ngiyacela ungayithathi kabi, noma izitha zami zifika zizothi kuwena zingikhulume kabi zithini, ngicela ube nalo moya owodwa engiwaziyo wokuthobeka, wokwehla, ngoba ngiyazi ukuthi kukhona abangizwayo. Inkinga ukuthi laba abaningi abangangizwa. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uNowa uyatshelwa, kuthiwa Nowa hamba otshela abantu ukuthi bakhe umkhumbi ngoba kunezulu elikhulu zamcolo zayo. Akekho alaleli uNowa.